Oh, sanbonani this morning. This is Domsane Butalezi, your guy behind the keys. Bazalwane, this morning I have into nje ethi ake ngize nevideo ehlukile whereby nje I just share a little bit of the word. There is this word elokhu ngihlupha nje enhlizweni yami this morning elithi bless the Lord, oh my soul. Now, uDavid lana uthi ke, and all that is within me, and all that is within me shall give praise to the Lord. Now, uDavid ke la uthi mbonga uJehova mphefumulo wami. Nakho konke okuphakathi kwami akubonga igama lakhe elingcwele. My God. So I want to share this to you this morning. Ukuthi so uDavid la kafushane ubona impi phakathi kwezwe likamoya nezwe lenyama. Ubona inkinga kunempi elwayo bazalwane phakathi kwezwe likamoya nelenyama. Uma ethi mbonge uJehova mphefumulo wami nakho konke okuphakathi kwami. Now ke lento ethi nakho konke okuphakathi kwami. Now he is now talking about umzimba. Oh my God. Ngamanye amazwi uDavid uncenga inyama yakhe ngoba there is a word athi uPaulos ekulona inyama ekhanukela okuphambene nomoya. So izinto eziright, izinto uNkulunkulu asimisele ukuba sizenze empilweni siyafisa ukuzenza. Akekho umuntu othanda ukuba umoni. Akekho umuntu othanda ukuba umoni ngenhliziyo yakhe yonke. But kuthatha bese kuba isinqumo senyama, isinqumo sengqondo yakho. Hence izwi lenkosi lithi isimo sengqondo yenu siguqulwe. Nkosi yami, isimo sengqondo siguqulwe. Angisho liqale lathi izwi inhliziyo ingumkhohlisi banongayazi na. Now if uhamba ngenhliziyo kulento lempilo, if izinto even generally elifini uma inqumo zakho zonke zi-based enhlizweni u-end up u-emotional, and if you are emotional then the problem is that you are clouding your judgment. I-judgment yakho is based on izimo zesikhashana because inkinga ngenhliziyo isimo esidlulayo, ama-emotions into yesimo esidlulayo. But then whatever that you decide to do ngaleso sikhathi u-emotional, then ibisitshengisa umphumela ekugcineni. Oh my God, my God, my God. This is getting complicated. Lithi ke izwi mbonge uJehova mphefumulo wami nakho konke phakathi. Lento le ithi ke ngamanye amazwi inyama is always fighting back. If there is anything opposer abantu ukuthi bekwazi ukukhonza uNkulunkulu kahle nokuthi bekwazi nje ukubonga uNkulunkulu kahle, inyama. Khumbula mzalwane, khumbula mntaka baba, khumbula ngane yakwethu ukuthi even sometimes you feel in your spirit ukuthi awukhona ukuthandaza, but yini eyenza lokho ukuthi even ukhumbula ukuthi yazangithandazile but kukhohlakala? It's because inyama le elwayo. Manje ke uDavid yayi-addressa lento uthi mbonga uJehova mphefumulo wami. Manje why ethi mphefumulo wami? Uthi ke mphefumulo wami ngoba uyazi ukuthi vele impi inqotshwa kumoya before izifike ekunqotshweni enyameni.
ngeke uyinqobe impi obhekene nayo ungayinqobanga. Oh my God, ungayinqobanga emoyeni. Zonke izimpi noma zonke izinto ezenzakalayo empilweni siqala kwelikamoya and then bese angithi iBhayibheli masivula nje liqala lethi ekuqaleni wayekhona. Oh my God. Likhuluma nge-existence kaNkulunkulu umhlaba ungakabibikho. Azathi uPawulos laphana makabonge uNkulunkulu wasibizelayo ensindisweni umhlaba ungakasekelwa ukuba Nkosi yami ukuba ilowo nalowo atholakale engenacala ngayo uKristu. Now the emphasis in this thing ukuthi bazalwane, we can never do it. Asinawo amandla okusenzela ukuthi we are even here namhlanje. It's the 26th. We are even here. Akuzange kube amandla ethu, but umusa kaNkulunkulu iyavuka nje lento enhlizweni yami ukuthi ake sibonge uNkulunkulu phezu kwesimo, phezu kwezinto zonke esezenzekile. Simbonge abanye bethu abekho happy, badlulelwe izihlobo. Abanye bethu there is so much izinto ezenzekile ezisitshengise safile ngazi ukuthi sihlulekile, kodwa ke uNkulunkulu bazalwane kuseni, uNkulunkulu has good plans ngempilo zethu. The plans to prosper us, the plans okusiphumelelisa. Bazalwane, akuningi nje enhlizweni yami isikhumbuzo nje ukuthi sibonge uNkulunkulu kuzo zonke izinto esibhekene nazo. Ngiyazi mdala baba ukuthi sibhekene nezinto ezahlukahlukene, mhlambe eyakho impi ibonakala engazi ukuthi inkulu kakhulu kuneyabanye, kodwa ngifuna ukuqinisekisa ukuthi each and every living person unezinto abhekene nazo empilweni yakhe ezingama struggles. That is why lithena izwi, let everything that has breath. Okusho ukuthi lento le kahle hle, God is well aware ukuthi everyone is going through. Sengivala Nkosi yami, sengivala ayethumbe abantwana baka-Israyeli. Lithi iBhayibheli mayefika phezulu entabeni wafikela ukusaba. Mayefika ukusaba, also the Bible tells us ukuthi esentabeni lapha ya usifikela ukusaba waba nomuzwa wokuthi no, kumele aqashe. And uNkulunkulu had trusted him ngaleyo mpilo. Uyaqasha uNkulunkulu ke, indlela asibuka ngayo iyaqala kunalesibuka ngayo, indlela sizahlulela ngayo singabazalwane noma singabantu elifeni sasehlulela ngenxa yokubuka izinto ezisihlulela empilweni, then bese sigcina sisahlulela. And then uthi-ke uNkulunkulu uma esicashile uGideon uthumela ingelosi mayifika kuyena ikhuluma amagama ayisimangaliso, athi nje qhawe linamandla. Lawo magama nje athi qhawe linamandla. It doesn't matter ukuthi uyibona uhluleka kangakanani, it doesn't matter ukuthi uyibona uweka kangakanani, but uNkulunkulu is still saying uyiqhawe linamandla. This morning I want you to grab that information. I want you to grab that thing in your spirit as uyiqhawe linamandla, even if izimo zibonakala engazi ukuthi zilukhonyana kunawe. Basala nje ake sibheke nje kancane la endabeni yokuthi uGideon ngesikhathi esentabeni wayibona impi yamaMidiyane ezansi emngceleni. It's always a case bazalwane ukuthi umngcele uba endaweni eyithafa, on a flat surface, then towards umngcele there is a mountain, yabo. So uma ke bephezulu entabeni kwenzeka kanjani ke bazalwane ukuthi umuntu osentabeni asabe umuntu ophansi, ngoba umuntu osentabeni
kahle kahle unamandla, even if besingakhuluma ngescience, unamandla over umuntu ophansi, because umuntu ophansi onyuka intaba ozoba nophezulu udila ne-force of gravity, udila ne-force ebizwa ngo-9.8 kwa-science, which is i-force of gravity, and udila ne-friction force, my God. And all this, konke lokhu engikushoyo, all these forces ayinkinga kulo onyukayo osuka phansi oza entabeni ozolwa nosentabeni phezulu. Kwi-advantage ngoba kuyi-plus kosentabeni. Mntaka baba, isimo kusona namhlanje kuseni sibonakala ngazi ukuthi sinzima, kodwa I want to promise you ukuthi leso simo leso sithathe senze i-advantage yakho. Athi uPastor Sebenzuza nawe ungamthatha umenzo wakho akubiyele athi umhlabelela nje kahle, athi yebo ke nawe ongakakholwa uyabizelwe enhlanhleni la, ozinikela aphathwe nguye, uyanqotshelwa izitha la. Hey, Nkosi yami, ngiyabonga kakhulu bafethu for watching this. I thought of sharing this. Somebody out there need to hear this. Please keep sharing this video to someone. Someone will be blessed. Someone will be really blessed to hear this message. Someone also will ithemba ngale message. Thank you so much this morning, bafethu. Have a blessed day.